Angisiyo umuntu we-romance kodwa manginawe kazenzakalela dali. Wazocula umqashiya manje phambi kwabantu ngibukanisa nabantu. Hayibo, umqashiya pho. Awazi ukuthi lento edlisayo leyo sikhathini samanje. Hayi. Yazenzakalela dali. Yazenzakalela dali. Hey cha wazi wamuhleke kodwa. Azongikhumbuza ngiqala ukukubona. Wawunje namanje futhi usanje nje. Shuthi ngizohlezi ngimuhle-ke bo phambi kwamehlo akho. Futhi angeke sashintshe mina mangithatha ukubheka yazi. Uright ke kodwa. Yazi indlela engiba-romantic ngayo uma ngabe nginawe. Ngithola sengithenga ama-flower. Yazenzakalela dali. Uthi ngiyenzeni nalento? Hawu. Awuthandi lo shuna ama-flower ma? Ihlahla nami. Kodwa nami ngicabangile ukuthi ayikho lento. Hayibo. Njengoba ngisho kuyazenzakalela. Shuthi awungazi. Yazi ukuthi mina nginayo into engibona ukuthi izoba right. Thula ubuka wena. Siyaqala kuyakhuluma ke. Hayi angithi usho uma ngabe ubona lo uqala usebenza uyawuzama lo wesibili. Hayi. At least ukushisa ma. Esuyaqala ukukhuluma yabo mina nawe. Fast lane baba. Washo ukuthi khona la siyakhona. Hayi siyakude. Awuwehlisa ukushisa mina ngizoqinisa khona la. Uyivula ngamazinyo. Hayibo. Uyingqwe. Hayibo. Hayibo. Sesingaqala ke sikhulume. Sasingathe. I have a crush on you. Good evening, South Africa. Hello, Mzansi. Ladies, gentlemen, boys, girls, manene na manenekazi. Igama lami nguSine ngwakanene. But of course, if we VIP yasemhlabeni, then you get to call me Auntie Ama 2000, and I welcome you to yet another amazing episode of I Have a Crush on You, Season 2. Today, I am down in Durban, North Beach. Ngizohlanganisa abantu abafuna ukujola, ukuthandana. So ngize la ngoba ubhuti uJozi ungicelile ukuthi angimsize ufuna ukuhlanganisa nentokazi abayibiza ngoZine. Uthi ufuna ukuzomcela ukuthi ngathi inhliziyo yakho ufuna ukuthi ihlale kuyena manje nifuna ukumphathela yona kwezothando. So ngizodinga ukuthi wena ungisize sihambe sobabili siyobheka ukuthi into yabo izohamba kanjani kube 2-2 mahlalisane ngathi siseteksini. If you also have someone you'd like to approach kodwa uyamnqena, uyamsaba, ushawa igwababa, then write to us on the email address down below, whether it's a friendship shot you are shooting, whether ufuna ukusebenzisana naye uthanda work ethic but uyanqena ukum-approacha, noma mhlawumbe uyamthanda yezini ufuna ukujola naye, noma ufuna ukukhishwa kwi-friend zone ungene kwi-relationship zone. Talk to us by writing to us on the email address provided down below, and we will pull through for you on I Have a Crush on You. For now, follow me as we go check out the situation yalabantu esize ngabo namhlanje. Hopefully it goes well. Crossing fingers and toes. While you follow me, please also don't forget to follow Select Africa TV on all social media platforms. Let's go. Ungakhohlwa ukuthi noma ngenzakalani. Ungalikhohlwa izasa. Asambe. Igama lami nguJozi. Ngwakamhlongo isibongo. Ngibhalele I Have a Crush on You ngoba ne-crush engazi nami ukuthi iqhamukaphi yomunye usisi engamfica emcimbini ngisebenza ngelinye ilanga. Enye intombi kaNdimande lapha okuthiwe uZine igama layo. Lo sisi ngayithatha inamba yakhe kade sisebenza. Shuthi kwakhona umunye umcimbi emakhaya. Ngafika ngayibona le ntombi ngathola sengiphazamiseka nasemsebenzini ngasho ukuthi lo muntu yini lento kodwa ngenza yona. Ngaze ngithi cha ntombi ngiyecela inamba. Manje ngine-crush enkulu angazi ngizomtshela kanjani. So ngibhalelwa I Have a Crush on You ngabacela ukuthi guys ngicela ningisizeni. Nginenkinga yangempela ukuthi angazi le crush ngizoyenza njani ngoba ngimthanda ngempela. So ngibhalele le show ngethemba lokuthi ngizosizakala ekutheni ngikwazi ukuthi ngimazise uMandimande ukuthi ngiyifela kangakanani ngayo. Cela ungixoxela ke ngoZime uthe umazela emcimbini umcimbi kanjani lo? uZine sisami ngamfica kumcimbi esasishutha kona ngenza umsebenzi woshutha ke mina. Ama-video ithombe. Ya konke ngiyakuhlanganisa. Okay. Shuthi ithombe nama-video. Shuthi ngesifika komunye umcimbi ngelinye ilanga ngimfice shuthi ngiqale ngimbona nje ngingaqala ukushutha umsebenzi okudlala umembeso. Okay. Ngiqale ngixake ukuthi kodwa lo sisi omuhle kanjani. Ngiyabona yena ukuthi akafani nabantu bala ekhaya yabo. So ngiqale ngixake ukuthi lo sisi ngehla ngicine ngikwazile ukuthi ngimthole ngikhulume naye. Shuthi ngesikhathi sikhuluma ngibona ukuthi hayi engathi inkulumo yethu iyazwana. Yabo sinakho ukuthi siyazwana.
sakhuluma nje ngendlela engathi ukuba mangabe ukhuluma nomuntu Ngathi engathi kade kade nazane, nazana ya, yes, naklika. exactly kwayinto kanjalo. So sakhuluma kushuthi ngingagcina sengibona nje lo muntu ngimthanda ngempela and I like her character yabo sathi masikhuluma ngabona nje lo muntu siyazwana naye and we've got a couple of things in common. Okay. So ngathi mina hayo What things do you have in Ngibona common naye? sithanda ukuhleka. For one yena into engiyithanda kakhulu sithanda ukuhleka nokudla futhi sikukhonzile ngiyazi akuvamise ukuthi abafana bekhonza ukudla kodwa ngiyayithandela kanye mina. Awe sizithanda engingamuza mfethu impilo imfeshane kabi ukuthi ungalamba. Ayikho into futhi right ngaphandle kokudla mhlawumbe mina ngazi singayi ngaphandle kokudla ngoba sibangaka nje ikona ukudla. Ukudla. Yeah, so nezinye izinto nje lapho nalapha ngapho ukuthi okay lo muntu u-right lo muntu lo. So mawuthatha inamba yakhe, have you spoken on the phone? Do you call each other niku-talking stage or wagcina ukhuluma naye ngalelo langa usathatha inamba? Ngizama ukutesta la ukuthi how close are you noZine? Angifuni uqamba manga cishe sikhuluma zonke izinsuku. Akwenzeki liphela usuku singakhulumi. Chips wena mose awusting la kwishow. Cha kodwa phela ukuthi manje inkinga ngicela ngokukhuluma efonini manje ngeke wazi ukuthi mangabe usunaye kuye kube kanjani. Ubungakazi mhlawumbe ucela ukumtake out kwi-date so that nizokhuluma in person efonini. Cha lutho ngakho nginifonile ngathi ngicela ningizongisiza Okay. ngoba ngibona ukuthi ngiyasidinga lesipili senu. Uma ukhuluma naye efonini, what vibes is she giving you? Do you think she's also into you? Does it feel like nje uyakugcwala ngale ndlela ungcwala ngayo noma mhlawumbe sometimes ukunika ama vibes ukuthi yeah maybe you are a nice guy but angikho there? To be honest ngokwami mangibuka efonini everything seems okay and ngiyabona ngathi team enkulu iyawina yabo. Okay. But ngenxa ukuthi ngiyawazi amantombazana angakujikela yazi namantombazana ozothi nizokhuluma nayo nizwane efonini kodwa mase nifika athi cha Akekho there. yabo. So yilokho enginasho lakho but ngokwenkulumo arona la I think everything is in order. Okay. So besides ukuthi she's beautiful, you've got so many things in common. What else do you like about her? Ekwenza ukuthi uzufike kule point ukuthi ufuna ukuthi abe umuntu wakho. Yini njengake special mhlawumbe uyibone ngayo what decide to you know what this is a character trait I love or these are the character traits ufuna ukuthi wena uyawabheka kumuntu esifazane. Yes. Okay, okokuqala into yokuqala mina ngibheka umuntu esifazane i-background. Okay. Ngithandile kakhulu i-background yakhe mangabe ngixoxela mangabe futhi lokho kushoya kuyiqiniso ngithi phela asikaze ngahle but nalokho kulokho sangitshele kona ngijabule kakhulu ngifuna amanga. Okay. 2 ngimbona ngathi umuntu onenhlonipho kakhulu ngoba ngambona nangesikhathi ngiyena ngicela inamba yena wakho ngoba umuntu onenhlonipho kakhulu. Okuyizona izinto mina engikholwa ukuthi mangabe zona zi-right okunye nokunye Kuyahlanganela. Kwashona isicebo kodwa kuyazenzakalela njalo. Okay. So do you think she has a boyfriend? Noma you're hoping not? Because I mean that's my biggest concern ukuthi uzofika la ni vibe nijele kamnandi. Kanti uthola ukuthi nje benomuntu wakhe basaneyinkinga kusa complicated and wena uzoba ile problem abathi go to. Ukubaza mase bethi oh we've had so many ups and downs. Wena ama downs. Yeah, usho mina ama downs. Wena ama downs. Kahle futhi mangabe ngifike bexabene shuthi mina ngizoxazula. Uzoxazula because bazolungisa izinto ngawe. Bazolungisa ngawe. To be honest nginayo leyo feeling ngoba ngiyazi ukuthi isikhathi samanje kancane sokuthi umuntu usingile umuntu umfica nomuntu wakhe bese kuba kunina ukuthi nina nizona kangakanani futhi nimisela kangakanani ngento yenu. So I don't want to lie I ngendlela amuhle ngayo angikholwa ukuthi akanayo boyfriend. So I do believe ukuthi mhlawumbe ikhona boyfriend bekhona but ke sekuhluka amandla ejongo sokulamula amandla endoda ukuthi uthime kangakanani ngo ushila ngisazokhuluma lutho mina uqedile nje ngisho njalo iyobonakala phambili impela. All right, asambe siyobona phambili ke sibona ukuthi uzine nuthini singabe samosha isikhathi. Lutho asishone khona. May the best man win. I have a crush on you. Okay, Mbukele Kaya, you are still tuned into I Have a Crush on You Season 2. My name is Sinene, your host with the most, but of course, if we VIP Emhlabeni, you get to call me under my 2000 and Angisahleli Gedwa. As you can see, I've got the lovely looking, beautiful gorgeous Zine Ndimande. How are you, gorgeous? Ngiyaphila sisujani. Oh, waplashela mina ngabe uplashela lo zena oze ngaye la. Kanjani ngamazi? Ngizokufind out sisamos. Right. Ngiyaphila. Okay, thank you so much for joining us and agreeing to be part of the show. So this is I Have a Crush on You and njengoba igama lichaza kunejongo la elithi likubone lachazeka. Right? So ngicela ke ngomoya wesonto wathi angikulethe la so that ezoyikhulumela yena nawe ayibekele yena amabili amathathu. Uthi uyayifela ngawe. Ijongo ke umuntu omaziyo because he says you guys are already in the talking stage. So do you have any idea who that might be? I want nama talking stage awungaki.
Uthe niyakhuluma efonini almost every day. Niyakhuluma, you talk, you chat, you WhatsApp, you call. Akaze nibonane nahlangana emcimbini kuphela. Akaze nibonane emva kwalokho. And then you've been just talking on the phone. Any idea? Ringing bells? Oh, uyazi. Oh. No, it's cool. I'll remind you ngoba ukhohle igama. Igama lejongo uJozi. Well, ubizwa ngoJozi. Okay. It's fine. So find out life because he's here already. Ulinde wena. Bengifuna ukuthi before siya kuyena ngikhulume nawe ngikubrief so that uzokwazi ukuthi kwenzakalani. So angifuna nje find out first things first. Do you have a boyfriend currently? And if not, are you actually looking to be in another relationship? Because yena nje beze la ufuna ukuthi nijole. Wena ucela ukuthi nijole, but ngifuna ukucheck ukuthi singaze sekuphaphele nje uthola ukuthi ushadile wena noma uyayijolela noma nobaby dad ogwaza nayo. Angazi ngifuna ukuthi nje ngifind out eqala before sohlala phansi naye ku table for two. You don't have a boyfriend. You do have anyone ocabanga ukuthi ujola nawe? No. Okay. Are you looking to get into another relationship? No. Ish. So manje ngizoyenza njani ngalomthitha mina ungicelile kahle ngabe sothi usize la? Angazi kodwa phela indoda kumele ibe namazwi strong. Mengabe mezongena kahle ngolayini kuzohambeka nge-straight line. Indoda kumele ihleli inamazwi strong. Kwaze kwalukhulu kuba indoda namhlanje indoda must have imali, kusasa indoda maybe graduate. Jiki heavy indoda kumele ibe nolima ngazo lishelelayo ngaze lingena. Yazini asambe nisayibona le ndoda ekuthiwa indoda must. Hopefully it all goes well. Angisiyo umuntu romance kodwa manginawe kazenzakalela dali. Wazocula umqashiya manje phambi kwabantu ngibukanisa nabantu. Hayibo, umqashiya pho. Awazi ukuthi nanto edlisayo leyo sikhathini samanje. Yayi. Yazenzakalela dali. Yazenzakalela dali. Hey cha wazi wamuhleke kodwa. Azongikhumbuza ngiqala ukukubona. Wawunje namanje futhi usanje nje. Shuthi ngizohlezi ngimuhleke bo phambi kwamehlo akho. Futhi angeke kusashintsha mina mangithatha ukubheka yazi. Uright ke kodwa. Yazi indlela engiba romantic ngayo mangabe nginawe. Ngithola sengithenga ama-flower. Yazenzakalela dali. Uthi ngiyenzeni nalento? Hawu. Awuthandi lo shuna ama-flower ma? Ihlahla nami. Kodwa nami ngicabangile ukuthi ayikho lento Hayibo. njengoba ngisho kuyazenzakalela. Shuthi awungazi. Yazi ukuthi mina nginayo into engibona ukuthi izoba right. Thulubuka wena. Siyaqala kuyakhuluma ke. Angithi usho uma ngabe ubona lo uqala usebenza uyawuzama lo wesibili. At least ukushisa ma. Usuyaqala ukukhuluma yabo mina nawe. Fast lane baba. Osho ukuthi khona la siyakhona. Hayi siyakudeke. Awehlisa ukushisa mina ngizoqinisa khona la. Uyivula ngamazinyo. Hayibo. Ulingwe. Hayibo. Hayibo. Sesingaqala ke sikhulume. Sesingathetha. And nento yethu ingathi izohamba kakuhle. Uzusola. Uright ke kodwa. Yeah. But ungixolele ukuthi izinto zenzeke ngale ndlela ezenzeke ngayo kodwa nami bengasazi ukuthi ngizokwenza njani. Ngani? Ngivele ngabona nje mhlawumbe ngikubize ngoba ngibone lapha ku TV nini mangabe sebenzele into zabo lezi bathi ama picnic. Yeah. Ukuze ngisho ama picnic. Yeah, ngibona. Angazi ukuthi noma ngithenge kahle noma ngithenge kodwa ngizamile nje ngathi angipatanisa kodwa bengazi kodwa lokuthi ngeke sekusale lo. Hayi, yabo mawuphethe lo usuke uphethe yonke into ngami. Usho nje? Awu yangazi ke kanti. Hawu kusiyamayi cha mina ngiyajabula mangabe kujabula wena. Manje awungixoxela sisideba nje. Kungenzeka ukuthi ukhona besilisa ombonayo. Mina? Yeah. Hayi yena lo. Lo. Usho ukuthi ngaphandle kwalo akekho umunye? Usho ukuthi ngisethubeni uyabona? Ethube.
Ethweni. Serious. Osho ukuthi ikhona into engaseyenzeka uma ngithatha ukubheka ngoba benginethemba serious lokuthi yazi akekho ngempela umbona. Ngiyajabula kama ngabe uthando lo ukuphela kwamanje. Hayi uye lo khona okwamanje. Hayi mina bengicela ukuthi simfake omunye ozoba umuntu ke manje. Awuqagele nje ukuthi ngawubani. Hayi bo. Hayi angifuni ukuqagela ngifuna ukutshela wena. Hayi shuthi mina ngempela ke. Uma ngabe ufuna ukutshela mina akekho nje omunye makunjalo yimi nje. Uwe. Qo. Ucabanga wena njengoba uyibhinqa ungakwazi ukumela intombazane enjani? Ushuthi njani le ntombazane leyo? ephuza amabhinqa ekhulu manje. Awaphuzi ngani amabhenqa? But awathanda abafazi abaphuzayo. Kodwa phela lokho kubonakala ekuhambeni kwesikhathi ukuthi kwenzeka kanjani. Wey, khona uzongishayela imithetho. Angizoyishaya imithetho. Ngizokwenza njani? Sihlangabezana mina nawe. Wena mangabe uzokubona kufanele ngaleso sikhathi ukuthi uqhubeke uphuze ngoba kuwena. Kodwa nje mawuzovuma ukuthi le crush enginayo ngiqede ngempela ngoba sengikhathele. Side kakhulu isikhathi ngiqinisele. Ngiyazi futhi bengahlambi ngikutshele ucingweni kade sikhuluma kodwa side kakhulu isikhathi ngifike. Bengisathi ngisazobuza ukuthi why ubiza amakhamera nabantu kanjena kodwa unayo inamba yami. Wayengavelanga wakhuluma efonini ngelento. Uma ucabanga besikhona isidingo sayo yonke lento. Mina ngisibone sikhona ngoba ukuba besingekho mhlambe isibindi sokwenza lento engenza manje ngaba nginaso. Shuthi uyigwala ke. Cha ngoba ngiyigwala kodwa ake ngisho ukuthi imizwa iyona ethola okungcono kakhulu kule game ngoba ngivele ngahluleka. Beqala ngqa futhi kwenzeke uqopha umlando nje manje ngithi angikwazi lokho ukuthi wena uqala umuntu ongenze ngasaba kwaze kwaba ngicela abantu ukuthi bengilekelele ukuthi ngizokhuluma nawe namhlanje. Ayikuyothiwa-ke phela intombi vele ishelwa ngamanga. Akukho kubi. Kodwa ke esikwazi ukuthi noma ngashela ngamanga kodwa uthando lona lisuke liqiniso. Wena ozoveza lokho ukuthi uthando lukhona ngempela. Okusho ukuthi kungenzeka ukuthi lento engiyisho uyayivuma. Okanye lento engiyicelayo ake ngisho ngoba angisho kodwa ngiyacela. Angazi. Angazi. Ngaphandle phela mangabe kukhona obona ukuthi kuzosiphazamisa phela. Okunjengani? Angazi mhlambe njengomuntu bese kushela mhlambe ubuza umthanda noma mhlambe omunye ngaphandle kwalo. Hayi yo. Ngoba mina angikuboni okunye okungasiphazamisa ngaphandle ngoba mina ngixabene nalo. Osho ukuthi kungawumnakisi wami lo. Mina ngibona kanjalo ngempela. Mangabe phela uthi lo phela. Angiyiboni inkinga lapho mina. Isingaqhamuka nawe. Mhlambe singazama mhlambe Sibone ukuthi phela awayi nalokho futhi ikona okurathi kakhulu. Vele kodwa phela ngithi sizozama nje basila. Ungixolele ngophuza kakhulu ngomile. Ngomile noma ususigwa baba. Nakho sekuhlangene. Sekuhlangene kanti yabona manginawe angazi yazi ngivele ngithole sengishisela ngenye indlela nje engayiqondi. Lento yenzeka ngesikhathi ngiqala ukubona. Awusola ukuthi inkanuko. Angazi ngizokhumbula khona ingane encane lapha ngalokho ngithi uma ngithi phuthuma namanzi mntanami. Ngibona nakho ngijuluka ngedwa futhi into ebuhlungu. Ngendlela nje engizizwa ngayo angazi ukuthi ngiqhamukaphi kwenziwa yini cha kodwa nje hayi uyawugeza umoya wami hayi. Okay. Kodwa ke hayi oshuthi yakho nje manje iyawina ngempela ke mangabe ukhomba ukusho ngalendlela osho ngayo. Hayi angishongo ukuthi ngiyakuthanda ngithe asizame. Angithi shuthi iwini. Sizame wena kumele ukuthi uzibonakalise ukuthi awugcini ngokukhuluma into uyayenza. Kanti nothi asizame ini nje ukuthi asizame. Lento esho. Awuyona yini. Hayi bo bathe utheni. Sengicela ukuyiqinisekisa ngawe ukuthi wena yini lotho ufuna siza. Okanye othi singayizama.
Ya ngoba usho yona nje yona right ngempela ke leyo. Hayi cha mina ngithanda ngempela ngifuna mama. Then-ke ngikhombise phela. Nje yazi njalo mangabe ngikubuka ngivele ngicabanga lenye ingoma engiyithandayo kakhulu eyayithi wamuhle ngikuthanda ngothando lakudala ngiyakuthanda ngikuthanda ngothando lakudala thatha nathi uthando lwami ngikuthanda ngothando lakudala. Akuhle kwethu. Ngicebisa uniphazamisa ngizwa kayimina sengizwa ngathi ngiphathwe umshado wenu manje. Ngifuna ukuliliza, ngifuna ukumema abantu siyashadisa siyambesa. Khamba kahle. Hayi no ayafana. Awusaplashi. Hayibo singakutheli ngamanzi. Aniphuthumeni ngempela namanzi ngoba ngiyabona ukuthi lento esengiyenzela isizokwenza ukuthi izinga lokushisa likhuphuke kakhulu. Nxa uthande mntaneni. Okay, khamba kanjani? I'm assuming njengoba senginificane kuma-good spirits kanje kusho ukuthi usufika washaya into ka-1 fast, walenda u-1 ngala wafika usu-2 njengoba nanisini bo-2 nje into yeni nje straight usu-sharp. Ya, hayi mina phela ngibona kanjalo. Ngingazi-ke noma usiyangikhohlisana kodwa ngithe mangabe ngicela kwavunya. Ngicabanga ukuthi uyakukhohlisa ngibuka indlela ayiyo. Mase sisizwa kanjani? Ngiyambona. Ngi-right. Angithi uzothi mhlawumbe uhappy mhlawumbe or Yeah, something. ngi-right, ngi-happy but angazi-ke noma izinto akayishilo Uzozenza ngempela ziyizona ziqinise. yini ya. Okay, but are you willing to give him ithuba mhlawumbe senizobona phambili? Yeah. Sengikuthiphisayo ungimbuzile ukuthi mecabanga uzohamba la eseqomile yini. Uthe kulele olimini lensizwe mengabe insizwe ikwazi ukushaya into uhamba ku-freeway so shuthi ngiyabona ukuthi usuke washaya into yalenda same sikhathi Usho sihambe kuona leyo freeway. uhambe ngo-freeway ushilo ukuthi ama ukuthela wayeka otheleke kahle ngekaza kuyeka bubububu. Hayi cha kuyajabulisa ukuzwa lokho. No, I'm happy you guys are coming into a decision. So njengamanje ukusukuma kwakho la kule park usumama lomuntu awusashimanga sadlala ngamashishini. Okay, I wanted to also check with you ukuthi mhlawumbe iziphi izinto oyithandayo kumuntu wesilisa engabe izona mhlawumbe ezenza ukuthi namhlanje uhambe la usuyintombi kaJozi. Yini ekuchazile ngaphi sazi ukuthi unolimi ke ukuchamile but surely that can't be the only thing ubungeke umqomela ukuthi ukhuluma kamnandi kuphela. I mean baningi abantu besilisa abakhuluma kahle and nina niyazana bendele nikhuluma nasenkundleni zokuxhumana emafonini. Yini nje ekwenza ukuthi udecide ukuthi okay this is actually a man I want to try this thing with ngimuphi ithuba sibone ukuthi ke ngizohamba nifike uJozi akangithandela ukungishintsha. Ungithanda the way ngingakhona. accepta unjani. Yeah. Ngibonile ungasagxuma la sekukhifa lo. Ngiyaze ngithi hayi uthola umuntu wakho ke manje understand the way ofuna understand ngakhona. Ngiyazi ukuthi ayibabamnika imbali uma ugela uthi nje no awusuyavela umuntu amaflower. You didn't know that. Hayi lutho. Usazama ukumfunda. Hayi bekuzenzakalela bengisahlanyiswa ukuthanda. Obuthi wena nje ushaya into ekhona Hayi uqobe. ngoba ngiyengibona phela mangabe benza laba ko TV nabelungu senze baqaphele mangabe bekhipha imbali. Bejabula bayafela babesifazane bengazi ukuthi hayi izogeja. No, but I'm giving you A for efforts. The fact that uzamile even though ubungazi wazama ukumjabulisa lokho kusho ukuthi vele shuthi uzokwazi ukuthi umphathe kahle ngoba ubungafika phela ulengisa izandla ungamphathelanga lutho and at least imbala khambanga kahle but la khambe kahle nala khambe kahle manje ni smooth. Kubalulekile ukuthi empilweni ube no plan B. Mawazi ukuthi uplan A kungenzeka kakeje ukuthi ngqi. So wena ukuba kaqomanga uplan B ubuna wena buzowenza njani? Hayi bengizokwenza uplan B ukuthi ngenze sure ngiyaqoma. Okay, so bungeke uzodinga uplan B ngoplan A ubuvela wazi hayi lutho ngosi impela angivamisile ukuthi mangabe ngiqhamuke no plan A ukuthi intombazana ngiyayithanda izonqoma kanjani noma izonqoma noma inganqomi cha. Zine, you don't talk a lot. Is it because vele umuntu ongandanga la emlomeni noma okwa namhlanje usathukile usa-overwhelmed usazophinda come out ebisheli yakho? Hayi lutho ngikhuluma kakhulu. Inkosi yami sizophatheka kahle mos. Yazi amantombazane thina nje hlale shimile because amadoda ayashiya bathi sila wena. So wena mawuthola umuntu okanje excuse me then shothi uzoba right ke. Kakhulu. Ilokho phela vele kufunekayo. Funde bento bedandayo. Ngeve yonke indawo. Into engenza ngamthanda kwasekuqaleni ngoba ngamqaphela la ngiqala ukumbona ukuthi uyintombi yethu impela.
Alright, anganiphazamisi-ke bengifuna nje ukuzonibongisa nginconcoze kanye nani sanibongela. Othandweni lelo lushasha. I have a crush. Ngijabule ngazathi kuqome mina. Ngazi ukuthi ngihlanganaphi but ngizwe ngazathi ngi-happy ngendlela nje esimangaliso and I'm glad all of this didn't go to waste. Yeah. So now are we doing a toast? Are we celebrating, popping something? Cheers nyana to say officially we are a couple. Thina amabhinqa nasikwazile ngoba di-toast kodwa ngeke ngiqaphelelisise lapha ko-TV mangabe bekwenza kusuke sekushayisane amaglasi. Kushayisana inkomishi kuphela. Kuba into enjalo. Hayi leyo shuna asujwayele thina ngalo. Sozama manje sesemadrobheni. Kuyaye kwenziwe njani konje? Oshuthi kufanele ngivule yodwa. Wona ngaye nje it's fine. Loya naloya ya. Uza wena lapha. Hayi nanzi thanda sambe sengithelile. Usuqinisa kakhulu ngalanga. Bengithi sithelele. No, this is for you guys. Mina who celebrate Nina, I mean. Okay, celebrating new love in 3, 2, 1 and cheers to love. Cheers to the F and weekend. Mangasekuthiwa nje ngikhona emshadweni I'm sure ningaze ningiqoshe ngisabo lonke umsebenzi ongaka. Ningimeme phela ngibe guest. Ngizobe ngishaya yabo nje. Ngizobe ngenza into right. Okay guys, let me not disturb you. Ngizonishare nivale kahle inkulumo yenu and then ngizothanda ukuthi nginibone ngama-1-1. But for now I'm just so happy ukuthi yonke into ihambe kahle and you guys are living as a couple. Ufike ushimile uhamba usunomuntu wakho othi wena ayona nje inhlanhla endala nombani. So anganiphazamisi ke. Siyabonga. Hayi. Ngicabanga ukuthi ebesikuzele namhlanje kufeziwe. Ngizizwa ngijabule kakhulu, ngijabule ngaphakathi ejuleni kwenhliziyo yami. Ngicela ukubonga kakhulu uhlelo I have a crush on you ngokungisiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyitshele lento kazi ukuthi ngiyithanda kangakanani ngayo. Njengamanje nje ngingasho nje ukuthi mina sengiqonyiwe. Ngithandwa wandimande, ngithandwa intombi yakhona webakithi. Mina sengiqonyiwe. Ngizizwa ngijabulile noma bekungasiyona inhloso yami kodwa ke ngiright ngoba egcineni kosuku sengize ngiyamthanda into ebengacabanga ukuthi ingaseyenzeki. Yabona njengoba ngiqonyiwe nje into eyishowcase leyo ngijabule kakhulu ukubona ukuthi ngikwazile ukuthi ngisheshe ngikuthole lokho kuyikona akuthandayo bengizokwazi ukuthi mangabe ngibona ukuthi la akuhambi kahle ngisheshe ngilungise ngakho. So I think definitely for sure showcase ikhona nginethemba lokuthi into yethu angeke iziphelele lana nje umuntu oright and uyangichaza ngoba akangijaji ungithanda the way ngingakhona. Into engithanda ukisho kwisithando sami esishasha ukuthi ngiyamthembisa ukuthi ngizokwenza ngayo yonke indlela ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlale ekuthola lokho ekudingayo kumina njengoba ngibonile ukuthi uwumuntu othanda izinto engajwayelekile. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngaso sonke isikhathi ngiyamenelisa futhi ngimnika konke lokho akudingayo. Lo shuni lo wamaflower sengibonile ukuthi awusebenzi umuntu akayeke izinto angayijwayele ngoba uyenza kuhle ukwenza kodwa mina kulokho ngiyabonga. Engakusho kuye ukuthi ngiyamthanda and angiboni ukuthi angiyiboni into yethu iphela if yonke into akayishilo ezoyimela, yonke into akayishilo ezoyenza njengokusho kwakhe, inhloso zakhe ezozenza ngendlela akachaze ngayo kimi. Ngibona siyakude nalento. Indlela okwenzeke ngayo ngiyabona ukuthi uyena lo engangimkhalela mhla ngizala. Twang umakoti ngowethu sengowethu ngempela. Kuyithina-ke labo emshadweni kaZine benoJozi Matuzane. Mbukele ekhaya, thank you so much for being a part of this awesome episode of I Have a Crush on You Season 2. It is officially the end of the episode. Igama lami nguSine Ngwakanene. But of course, if we VIP yasemhlabeni, then you get to call me u-Auntie wama 2000. A kind and gentle reminder, good now makhona umuntu ofuna sikuxhumanise naye. Ungasabi usabani usemasabhabsini bathi pop mabhodlela pop champagne sibhalele on the email address down below wenze show ukuthi uyasichazela ukuthi lo muntu omfunayo ufuna ukumphesiwa as a friend maybe mhlawumbe ufuna ukuba umngane wakhe but uyasaba ukushuthi friendship shots mhlawumbe ufuna ukusebenza naye but uyamnqena uyakungqangqisa umbuko vele usabe mhlawumbe uyamthanda ngokwenhliziyo ufuna ukujola naye but awazi uzomtshela kanjani.
Sikhona, and we are here for you. So just write to us on the email address down below. But while you write, in the meantime, followisha enkundleni zokuxhumana. It is Select Africa TV everywhere. And do not make the mistake of forgetting to subscribe to this awesome channel. Make sure you turn on our notifications so that every time we post, it's a vibe, we link up. Awukhohlwa nawe. Okwamanje ngithi good night. Ulale kahle ngiso celebrate uthando labantu engahlangene nalo. Ngihlulo lwami ke by the way, but it's fun asikho there. I sound so celebrate. I have a crush on you.